Abafana ababili bePolokwane City benza kahle kakhulu kusukela ngesizini edlule, bedonsa mehle emaqembini amakhulu ebhola. iKaizer Chiefs ifuna umdlali wasemuva oswina Police, kanti iMamelodi Sundowns iphinde yabheka umdlali webafana bafana uThabang Matluluti ongomunye oqhamuke kuRise and Shine. Nokho umqeqeshi wePolokwane City uPhuthi Mohafi akakakulungeli ukulahlekelwa yilabo abadlali ababili abamqoka. Ujabule ngokuba nabeqenjini futhi ukholelwa ukuthi kubalulekile empumelelweni yeqembu. Ngisho nangentshisekelo evela kwamanye amaklabhu, uMohafi ubona kuyisibusiso ukuthi iPolokwane City iseno-Police noMatluluti. Uthemba ukuthi bangakwazi ukuhlala neqembu enye isizini nakuba engaqinisekile ukuthi kuzothatha isikhathi esingakanani lokho. Yize iPolokwane City ihlulwe imidlalo yayo emibili yokugcina yePremier Soccer League, kumanje isendaweni yesithathu. Lesi simo esiqinile singase sibenze bengabazi ukudedela uPolice noMatluluti, njengoba ukubagcina kungase kwandisa amathuba okuqeda ku-top 4 ekupheleni kwesizini. Khona manjalo iKaizer Chiefs ingase ingasiboni isidingo esiphuthumayo sokusayinisa laba badlali, njengoba igxile kakhulu ekutholeni umgadli ozoxazulula izinkinga zabo zokushaya amagoli. Njengoba iSundowns ikhombisa ukwehlelwa izinga kancane emuva nje, ingase iphinde icabangele abadlali bePolokwane City noma ibheke abanye abadlali ngaphandle kwe-PSL. Njengoba iwindi likaJanuary lisondela, akwaziwa ukuthi akhona yini amaklabhu azolandela uPolice noMatluluti. Izipesheli ezihehayo zingenza kube nzima kuPolokwane City ukugcina abadlali bayo.